Ninabontshangase ninaboMasiphula. Sesifikile la endaweni yenu. Socelela lo mfana omncane. Simgeze simsuse ubunzima. Zonke sinicela kini ke abaphansi. Silungise ke mfana. Sizongena ke manje manzini. Kususe konke lobunzima. Yeah guys, no mkhulu kena le abuti ka mo harametse. Ubalia Jones muthole Labas Mbambeni muthole asambe muntu omdala asambele ubaba bafakeke ubaba mosi baba umoya mfana wami. Hello guys, mona ke na le Aus Nompumelelo Madondo ke one of our cast members ko Jozi Bioscope o actor di movies a rona tsa Jozi Bioscope movies. So hantlantle mona re tlo introduce movie ya rona e bitswang I Sold My Soul to the Devil. So ke tlo mo fa sebaka ska Aus Nompumelelo Madondo na actor mo a re jwetso hantlantle ntona e actor o no actor ho etsahala eng. Sanibonani babukeli igama lami nguMpumi njengoba eseshilo uLady Blue. Mina character name yami was uV. uV u actor kwi movie yama gangster yobugebengu. So wenzakalani ngoVisi Simpumi? uV Shaspam Shaya Spam uV akadlali ebamba inkonzi lo asisi akadlali. So ungasho ukuthi kule movie lena kahle kahle wena ifundisa ngani le movie njengoba wena bo wi actor ubona nje ukuthi kahle kahle lana kunama gangster kunani yini nje kahle kahle iadvantage osho ukuthi yabona kule movie ifundisa ngalento ifundisa ngani le movie? Yazi Lady Blue if ngingasho nje lokho engikubona ngoba amehla abantu ababonelana. Le movie ifundisa about I dream iphupho lomuntu alifi iphupho lomuntu if umuntu esaphila ngoba kukhona omunye bambiza ngoThando ubeka sebenza before wagebenga waboshwa wasuka wahamba wayocula mekabuya lapho sekazojoina ngapha ngoba izinto zakhe azihambi kahle. But then uyabona ukuthi mina ngizalelwa ngalento washiya phansi waqhubeka nephupho lakhe lafezeka. Angifuni kodwa ukunipha imemorandum yonke. Awusuka madoda. Niyeza ukuthi ke usisi uyasho ukuthi lapha yana umpumi ukuthi yazini uyasho ukuthi lapha hona le bugebengu bawutswa kaofela ho etsala ntho tse dingata eno le jweditse go bone hantlantle if disadvantage ya move kore ya o rutiswa wa tseba keng hantlantle if o le motho rata botsotsi ntho ka etsalang fela ko wena e tlo etsa keng ntho ka etsalang kore o ye fela ko tronkong o lo etsa eng ene a tsho wa tseba keng advantage ya move kore e re rutisa hore ha o le motho tshwantse o tsebe hore keng konje iphupho lo muntu alisho as long as umuntu esaphila. Okay, so hey guys, let's get thabang go itse king le shebelle movie because of inali a lesson engata and etlo le rutisa. So wena tshwantse make sure felo le momo hayo wa ishebella o Simpumi because of your guys. I don't want to lie, this woman was tshwara sthunya mo. I don't know nami ngiyakusaba nkosi yami kule ya movie uyathusa nje Simpumi. He na ntho tshwantse ngiyetse link ke he batho ba baholo mo motlase o ska le bala felo if batlo e shebella ska link mo ting link le shebelleng guys tlo le rutisa ntho tse dingata ke la rata kaofela. Yes baby sis V ungazongidubula asambeni ke. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today, and that's exactly all about Jozi Bioscope Blue Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who already know me, thanks for always tuning in, without forgetting to email us on Jozi Bioscope today. So guys, today ke ngoletse ke my brother mona, ke tlo mo fa sebaka so rena a ihlalosa le bitso la ke mang le go ba re ngoletse. My brother, go potso tse di viewers tsa rona go wena hantlantle o mang le go ba re ngoletse. Sanibonani ngokwegama ngoSimphiwe kaMthembu ngibhalelela iLocation Bioscope mayelana nosizo lukamfethu la bhuti wami omdala la esayidini thola into eyenzakala endlini isingayithandanga isenzakalele embi kabi maka nangu la nganichasisela kabanzi vele. Okay motho molo abuti a re kwano ka re hlalosetsang better so ska ha ngoletse ka baka la gore whatsoever situation e etsalang e kopana le wena go betega re hlalosetse ko wena ska hatsho. Sawubona sisi nama viewers wakho ngiyalibonga lelithuba umfowethu angilwele lona ukuthi azame ukungitholela abantu abazonginceda. Nginenkinga yokuthi ngabulala ubaba around 2013 2012 it's been 8 years ngaboshwa for that 8 years. Ukuboshwa kwami ngabonana nenkinga ukuthi ubaba usuyafika manje uzoyilwela la kumina lokuthi akangilalisi kahle nabantu ama surrounding eselini abantu besilala sonke bengibuye ngibaluyise ebusuku. So umuntu omdala
o ile ko toronkong for 8 years. So ke batla ho tseba something, o no qala ho bolaya motho ka ntate wa hao. Ene bombulalelani bekwenzakalani? Bengiqala ukubulala umuntu ubaba ube abusive empilweni yami nomfowethu ngobhuti wakhe lo mfana lo uma khona uzomshaya mina kumele ngilwe ngendlela ukuthi abusive yakhe ubaba wayiqala uma ayishonile eqeda ukushona sine nje iviki simbekile ubaba umuntu eqala ephuza ubaba bengumuntu ongaphuzi ubaba sekano actafani kuthina ubaba senokushayela nje ukuthi asigezanga izitsha ngesikhathi Anishaya kanjani ubunormal bomuntu omdala noma bekanishaya kanjani ngendlela enjani? ubesishaya ngendlela ukuthi ngishaya indoda enye indoda ishaya enye indoda physically bekuyi physically abusive ne mentally futhi ngoba ngendlela ukuthi nami nje emgwaqweni bese ngizibona ukuthi ngumuntu onolaka ke kwayenzeka ke ngibuye ematshwaleni wasuka lento le ayisusayo angazini ke nami eyayenzeka kimi lapho ngathola ukuthi sengithathe isikhali ngiyamlemasa. So ubaba mawumbulala umbulale kanjani bekwenzakala yini? Ubaba waba umuntu ukuthi siyaphikisana ngokwenza into ngalesikhathi mina bengibuya ngaso nje bese kusebusuku nami ngikhathalele efuna ukungenzisa ngenkani. Kwaba umuntu ongitshela ukuthi hayi phela uyangizala uzongishaya kanti nami phela ngayibuye ngicabangela ukuthi uyangidina lo kade iyenza lento kuthina ngicabanga ukuthi ne under influence of alcohol nayo idlalile indima kulento engiyenzile ngoba nami ngizwe nje ngicasuka ngendlela ukuthi isiphambi kwezitsha khona inkomishi nje lasekhaya uyalikhumbula lela komishi beliqinile leli ngitho lesengiphethe lona babulele phansi wamshaya wambila mushapa kagopi. Yeah, it's something like that because lena ke opoli awusi nangizothi So wena my brother hani abuti abula ntatwa lona no le kae? Mina siswami bengekho endlini abonga umuntu ophumile usayodlala nentanga zami vele ngisola buya kwami nje late mase ngithi nje ukushona kwelanga sinyendlini vele ngabe sengibona ikhove legedini ngazi ukuthi like ikhuyani le ngabe ngizibuza kusondela kwami mangizothi ngiyabona abantu bayakhala eceleni like nami bese ngumuntu odidekile ukuthi kenzakalani decide ke ukusingenela endlini makuzosingenela kwami endlini Thema ngithi ngizoshonela ngasekitchen ngabe sengizibonela igazi phansi like bengididekile mangithi esayidini nangu babulele phansi like sinyazibuza kenzakalani mangithi nangu ubhuti ngale naye izibamba ikhanda ubheke phansi like angazi sengizama naye kumbuza ukuthi bafo mayekenzakalani naye akafuni ukungiphendula until Askis. I'm so sorry. So hey Mr. John Silly lava askis ntwana mine ke kopa removing both to team scheme. No ngithi singamtraumatize ngibona ngathi makakhuluma kanje ngathi uvubuhlungu yabo. No, and I'm so sorry my brother na le ga itha utlwa bohloko and le rona ka bontse go interviewer but ha ona re ka etsa eng wa bo se le go fela re tsebe re make sure le di viewers tsa rona dia understand ane so umuntu omdala vele ukubulala into kopa le athimela inyani please my brother ukubulala khona asintwe sharp and ha re promote go rona o bolele ntate wa hao and ha re o support ka go bolele ntate wa hao go supporta ka baka la go wena o batla thuso mabapi le ntho o yentseng o bone di mistakes tsa hao okay because of how ka wa thola wa sheba lovers o ka re ntate ne se a chentshilwe ke lefu la mosadi wa hae wa bona shooting wa buya sho ukuthi ba maqeqeda ukushona ngithi lwena o bone so tshong ntate ne se a disturble go mosadi o hloka fetse no lena ba le thuba wrong tate na ba abuse wena o bile wrong wa mshapa ka copy ganto tlwetse lore bophelo ba hae bo fela so for no ka go wena o batla o itukisa and ska ha re utlwile le re jwetsa wena le my brother re lena le bothata bo feng re ile ga re le Josie Bioscopes ka le tshore le batla batho ba ka le thusang re ile batlele ngaka ya sizo tlo le jwetsa ka o thusa jwang ska wena o bolaile motho ngajabula kakhulu wena sisi wami kakhulu lapho ngajabula ngempela ngoba ngilongibuyile ejele nje sebekhona esibazamile nomfana omncane cha nabo wayibikela bona ukuthi hayi iyabahlula lento lenkinga le abayitholi inkinga kumina so nami ngibonga umfowethu ongikhombisa uthando ongikhombisa ukuthi ungixolele ngoba kukumanje ngisele sobabili uma ukushona kwakhe kwashona ubaba kusho ukuthi sekuyimina kumele ngimgade kuyangikhomba ukuthi sizogadana yeah and una le like ba na o tshwarela le barking macubu like yes mara mfana ngoba manje uThixo sekakunikeze i-second chance in life my brother because killing your umzali wakho is angazi isona singakanani leso yabo
but ukwazile ukuthi wahamba wayibhatalela lezo zono zakho ejele uyabo. So ngiyacela mfethu because angazi mfana la esiyakhona ukuthi cause sesimsa kugobela wethu yabo, and umahlasela yonke into izohenglishwa ngumahlasela masifika lapho. So sengisho ukuthi my brother, if singalithola ithuba lokuthi maybe sikutshele lezi zinto, siyacela bhuti ngoba sofika ezandleni zethu, ungaphinde bhuti naba kuthiwa ukwate kangakanani elifini, uphakamise isandla komunye umuntu ophilayo naba yini umphefumulo, ungayenzi leyo. Just walk away. Uma ngingena nje emlomeni ngiyabonga, ngiyalibonga usizo wena mfowethu nawe sisi. Kakhulu ngathi lingangagcina kumina. Nabanye futhi ngoba baningi nanini bengihleli nabo ejele. Abanye nabo bakulesi mingisi engisona ukuthi bayabona ukuthi benza amaphutha bayavuma ngoba as long as lona di mistakes awu so dibona ho tshore ntate mdimo aperukeng. So singena lana ni asiyetseng he lava sana le fihla mona sina dinja. Ya kungenanja mfana. Aretse Ukuthi nje umkhulu ngibathi umuntu onama clients amaningi ngithola. Obhize. Yeah, so hleli nje kubhizi. And ha re sa mothole. Mara never ne because mo jodi tso gatla. Yeah, and bengimfonele nasekuseni ngathi hayi sizofe mara laba baqashi. Batho ba baholo age. Thank you. Ufuna umkhulu na? Yeah. Oh, agote. No. Okay. Gogo. Gogo, mkhulu. Oh, skitsi motho molo kae o teng? Siyaphela kanjani? Motho molo se re fihlile he kwa kumahlasela he. Ke mo re tlile le abuti he. Uyo umfana bokhulume ngaye. Ke yena motho moholo. La kulesigodla lesi ama-camera wangene. Ngicela ukuthi nje ngene bona nina nisale ngaphandle. Okay, ona bothatha motho molo so re ka se kene di camera but re tla batlwa le bona ba kene. My brother le abuti ne ke kopa go fela le keneng ka mohare mkhulu go batla etsa something so aka se gone o ihlaisa di camera. So ne ke kopa le keneng please. Mkhulu ke thina sizolinda lana necreate yabo. Re tla ema ka montle. Okay. Sizolinda nicede. Okay, okay. So guys mkhulu o re ka se gone o kena ka di cameras ka ha nkile bo abuti hona le ntho tsa batlang go di bua le bona ga di etsa re tsebe so ntho tlo yetsang no re tla ema mona ka montle re emele gore ba tswe go tlo gore mkhulu o re way forward king ha qeta o bua le bona so ha re ba emeleng he ya aga thela ukunceda ngala because of ukubulala umuntu uvesana ubona nje ukuthi into enzima and especially umzali so guys kanse re eme so re emetsi mkhulu go tlo hantlantle o reng because of since re emi I think batontsha le busy ka bona. Yeah, ne? Sicela ke ni guys, please pray for Jozi Boys Club, pray for abantu yonke into eyenzakalayo because it's not easy bafethu yazi kuhamba nabantu ababulele abantu mfethu imimoya esidibana nayo each and every day, especially rona like what's baking yeah how easy thing ngobo tshwantse re lwane jwanong go itse motho atho ya le re rapelleng please. Oh ke bile mkhulu tswele mkhulu Ngikhulumile nabaphansi. Thokoza mkhulu Abaphansi banginike ukuthi manje ngithathe lo mfana. Ngimfake emanzini ngoba manje unelifu elimnyama. Ngithathe futhi ngimise emathuneni ayoshweleza. Kodwa ngizocela ukuthi ningilinde ke ngoba manje abaphansi bathi namhlanje ngimise emanzini. Okay. So masuka la siye emanzini mkhulu. Masuka la siye emanzini ngapha ngasenzansi. So ngifuna ukuthi nama viewers understand mkhulu masimise emanzini usuke uhlwalo etsa nkometsing. Emanzini uyogeza ubunzima elifu lemnyama alithwele. Manje amanzi amhlambulula. Okay. Yebo ke mntana. Bana kudala simile manje yini lena ofuna ukuyenza lana sihambe Ngithatha nje izinto zami. Ngithathe mkhulu siyacela. Ngilindeni la ngaphandle. Okay. Pop my pan. Yeah. I mean ngiyabona izangri nawe. You hungry? Don't worry John, sari yetse nka pele heno. Umkhulu utho uyathatha ngangazi ukuthi uthatha nani? Mkhulu. Singahamba ke mntana. Okay, thokozani mkhulu singahamba ke. Ithi senzeni kanje ke. Ya mkhulu siza leader uwe umuntu omdala. Sambeni ke bantwana babo. Siyangapha enzansi. Okay mkhulu. Mawusho ukuthi nje bayothola ama cleansing, usotsho ngilothola clean, ulo cleansa ho sharp he. Umfana unobunzima kakhulu. Mangishaya amathambo ngiyabona.
Singayisebenzisa imoto mkhulu cause sikhathele mkhulu yazi lokho esilindile la. Singasebenzisa imoto mkhulu sakufaka. Ngoba ngathi kudenyana ngathi sosebenzisa yona. Okay ayisipake lana khona lana. Are kene ngimaka Asingeneni ke emotweni. Ya, onabuthatha. Guys re fihlile he na mona re fihlile le mkhulu so re mo tsileng ya rona yo ya mofuleng se re le ka mohare so motho mo loretsa jwang o tloa mo bane se re keng. Ngoba sesikhona abantwana bami. Ngizobheka mara ngibona ngathi na indawo esosebenzela kuyo ngapha. Yebo ke ngizomthatha ke yena ngiyomfaka emanzini. Okay. Singakhuphukani ke la. Yebo. Oh hayi akukhuphuke. Kumkani mfana. Kopha ntswale ntwana manje. Yeah. Yeah. Yeah ne. Thank you skip. Siyaphi mkhulu manje maka. La. Simele size la. Siza kuphi? Ola. Kodwa ngeke singene nje. Mele ngicela kwabaphansi ngishweleze. Alright. Mina nizomalana engilinde mina. Keep into khandlela ngilayite. Alright. Okay. Ngicela kwabaphansi. Okay mkhulu. Yebo ke. Hayi ungalayita mkhulu khona lana ufake filter. Okay. Khona ngicong. Hake tsenge. Yeah, thank you. Yeah. Oh mkhulu la itakhandlela no. Yeah. Yeah, angazi ukuthi mkhulu sinama kuphi. Bathu baba wona. Si right mkhulu. Ngakhocha ke. Oh. Siceleni abaphansi. Nina bontshangase nina bomasephula. Sesifikile la endaweni yenu. Socelela lo mfana omncane. Simgeze simsuse ubunzima. Zonke sinicela kini ke abaphansi. Silungise ke mfana. Sizongena ke manje emanzini. Iyakhona ulayiteka nje ngathi umoya. Kunomoya. Mbambele yona mkhulu. Ilight. Ikhanyisela wena. Yeah, ilayitile sibe. Ilayitile. Sozilungisa ke mfana wami. Sesiqedile ke manje sesikhulumena nomnikazi wesiziba abantwana bami. Into sizoyicela manje ukuthi sihambe sosebenzela ngale emanzini ahambayo. Okay. Ha re tsamayeng he. Jale guys re tsamaya le mkhulu no o re ye ko metsing a tsamayang. Ana a ka se sebedise ya ke tsebo clean santate ko bona. So tshong re tla mo latella. Ya ne. Yiwo ke la wahambayo ke lawo sosebenza kuwo lawo. Okay. Susa yonke into mntana. Okay. Yebo ke mntana. Mfana wami uzawuphila. Suke konke lo. Sesibacelile abaphansi. Yebo ke. Yebo ke. Hey. Abogogo nabomkhulu. Nangu nobaba wakhe sekakhona uyeke ozomkhipha lobunzima lelifulele lemnyama. Ngizomfaka umfana. Uzophila umfana. Niyenze kahle namletha. Yaba kubo sebambonile. Njengoba sengikhanyise nekhandlela kanje. Layitene empepho. Abakubo ke sebambonile. Yebo umuntu omntana. Yebo ke. Ayakancedakala akunankinga. Wow! Obelia! Wow! Guys! Wait! Wow! Obelia! Jones, Muthore! Labas! Mbambeni! Muthore! Kwenzakalani? Yeah! Muthore! Baba ngiyaxolisa. Uzoba right. Ngiyaxolisa Ba, yangathi uba ngcono. Manje Uba ngcono. Hayi usongena emanzini. Baba akekho uyancela. nangu. Hawu baba umbone wena. Baba ngiyambona Akekho baba. Wasambela ubaba. Athi uba ngcono nyana. Wasambela ubaba bafa akekho ubaba mos baba. Ubaba akekho. Umoya mfana wami. Uzophila. Lobunzima buzosuka. Wasambe bafa. Hayi Wasambe. yo baba ngeke. Wasambe bafa. Wasambe. Phila sambe. Uma moya mubi. Asimthatheni sambeni. Asambe umuntu omdala. Wasambe bafa. Uzophila mfana. Uzoba right. Uzoba right. Uzoba right. Ubona ubaba uzoba right. Baba ngiyaxolisa. Baba bena. Baba ngiyaxolisa baba.
Ukhona bomkhulu. Baba kuzaza. Baba nami ngazi. Lo mfana. Baba oya. Uzophila muntu omdala ne. Asambe uzophila. Uzophila mfana wami. Hayi baba. Uzophila mfana wami. Nkosi yamasana. Uzophila mfana wami. Hayi baba. Uzophila mfana wami. Ngiyaxolisa. Ah. Ngiyaxolisa. Hayi baba ngiyaxolisa. Hayi. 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 Asambe. Hayi. Uzophila mfana wami. Ukuthi ubona ubaba Nkosi yami manje nami ngistress. Siyayenzeka lezo zinto mntanami. Makabona abaphansi. Manje ke abaphansi yibo abazomphilisa. Ngifuna ukumfaka phile ngoba manje lo moya umphethe kabi. Nalobo bunzima bumphethe kabi. Hey! Mr. Justice. Muthibe. Mutware. Oh, mkhulu. Yeah, Mr. Jones. Le right. Jones. Baba. No, I can't. Baba. Mr. Jones, ni right. Lamas. Mbambeni tu. Batho. Limkhulu ke lo balei. Guys. Ya buti ke yo ba re hlopha ne. And ska re hlopha so o bona ntate wa hae and stuff. So the only thing is something here is like really show. Ko anne amathiswe a tholwe. I don't know lie. E re ke tsameng guys ke lo mo sheba hantle ho etsahala eng because of yo. Ke tla le bona. Lamas Jones.